Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu last episode reviews. Lobo sithi nje amanqampunqampu siyiletha kafishane i-update ngoba vele okunye senikubonile niyakwazi episode yokugcina. Hayi, bengeke ngihlale ngingababazi. Bengeke ngihlale phela le ngingababazi. Le idinga nje ukuthi anginalo izwi lokulilizela, angikwazi ukulilizela noma ngithi lililili into efana naleyo. Hayibo, webangcwele, webazalwane, wema-subscribers, wema-viewers. Nibonile uMakhumalo esifaka eNew York City? Ningasijaji phela, asiyazi New York City thina. Ukuthi-ke ku-episode 15 abafikile abakaMseleku, ama-in-laws kaMakhumalo ney'ngane-ke uMpumelelo noLwandle nomnini bekhona, uMpilo bekhona, uSnow bekhona. Hhayi, uMangwabe bengicela ukuthi simfake kubangani. Mina ngithanda kanjalo. Kule review nje ya-episode 15 bengicela uMangwabe ukuthi ngimfake laphaya kwilist yabangani okwamanje. Kodwa hhayi, angiziluzwe ukukhuluma kakhulu nokwanda ngamagama. Bengisho ukuthi nje eMzumbe sifikile ngoba besimenyiwe kumembeso. Sithe sifika-ke uMseleku wama u2 hours of standing. Kwasho ukuthi-ke ngempela mawazi ukuthi umeleni uyoma ngisho sekubuhlungu iy'nyawo. Hawu, kunesiphithiphithi-ke lapha ngaphandle kuyaphithizela, kwenzeka izinto ey'ningi, hhayi zadlula-ke ey'ningi. Ngoba bengifuna ukunichazela ukuthi sase singene eNew York City. Kuthe masesisetendeni, angazi bese kwenzakalani etendeni, kodwa nje uma usetendeni ungaphakathi ngeke uzusho ukuthi ubusemzumbe. Ubuhle obubi laphaya. Ubungeke uzusho ukuthi usemzumbe umuntu osetendeni novele kwenzeka wayithola esetendeni ubevele nje ngeke ezesho ukuthi hayibo sisemzumbe njalo. Bese kuyenye into kukhazimula kubenyezela. Waze wasebenza uMakhumalo, baze basebenza abantu bedeko kwaze kwakuhle. Hhayi-ke bengithi asishayile ihlombe labantu abahlobisayo, asishayile ihlombe i-team yedeko. Uthe uMseleku esethi kithi uMakhumalo unemali, uMakhumalo ungomunye wabesifazane aziyo ukuthi ba-rich. Sasiqala etendeni sabona ukuthi imali ikhishiwe laphaya. Ikhishiwe imali laphaya ukuthi nakwi-flow angibonanga kahle kodwa nje bongeke uzusho ukuthi usetendeni Sithando, bongeke uzusho ukuthi usetendeni Darling. Besise-New York. Uthando Nes'thembu episode 15 sesibona phakathi la uMakhumalo beseshaye enye nje outfit yakhe bekukhazimula laphayana. Asabe siye eNew York kodwa uMakhumalo usifakile. Ngasho ukuthi ningabi nomona, inhliziyo yomoya siyayinyathela. Into enhle siyayincoma. Bekukuhle beyinhle ideko bewumuhle umembeso waMakhumalo. Umembeso unayo idrama yakhona. Njengishilo ukuthi ngizolobu ngisa kancane kancane nedrama. Okwamanje besizoncoma. Okwamanje besizoncoma ideko. Wawujika uMakhumalo umzumbe wawenza enye into, wajika ekhaya wenza enye into. Uyabo abantu ade bengaphandle belokho bengazi ukuthi kwenzakalani etendeni, the sebengena phakathi bebefisa nje ukuthi abahlale laphaya kuze kube phakade. Hhayi siyancoma-ke ninganaki ihaba lami libuye libe khona libuye lihambe, nomhlanganywana ubuye ube khona ubuye uhambe. Nokuthi ngibe serious-ke kuyafika ngesikhathi sakhona. Beyinhle into yaMakhumalo, nayi ideko ongayibonanga. Akhona-ke namanye amavidiyo nje belokhu besichathazela wona ku-social media kancane kancane. Bengicela ukuthi usubscribe uma ungaka-subscribe. Kodwa uma uthanda okwenziwa kule channel, TV show, reviews, ukuhleba okuncane, yinto nje esingakwazi ukukhuluma ngayo. Yilokho engeke ngikwenze. Ngiyabonga i-support, angiqedi. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you.